kubo bonke abathintekile ngokulasheka kwaleli qhawe sithi kuze kuyofika umama wemthente ngoba umama kaManana bebegula benayo intshebe emcimbini bebesinawo eJozi ngonyaka ofile bebehamba bedondolozela bobabili laba bantu belekelelana ngokulayelana la kungathiwa khona kodwa ke uNkulunkulu uye wabuka ukuthi mhlambe akukho bese ngama ngaphambi kohlelo lwakhe engithi nje ngiyaqinisekisa ukuthi insizwa yakithi ke bihambile sizoyibeka ngeziviki elizayo noma ngizocela ugogo usuku kodwa kuzoba iweekend yona lena esiya kuyona sizobukisana nje kusuku okuzoba kuyilona nomndeni ayo Mnguni siphinde sithi Dudu phephisani man emndenini ihlobo nabangani nakuona nje wonke umkhakha kaMaskandi eMnguni mhlambe ke esingathi siphetha nje singathi uMnguni angamkhumbula kanjani ubaba uNtshebe ngiyohlala ngimkhumbula kakhulu ngestage ngoba uma ubuka isimo sezingane zomama nomculo wamantombazane ngiyacabanga ukuthi uyeyedwa obehlukile ukudlala kwakhe nangendlela akade ebhekana ngakhona nestage ngiyacabanga ukuthi ngathi ngithi yena beyibuso baliyaqembu ngoba bengingaba ukuthi ingane zomama ziyangena estage zidlale bathanda abantu kodwa la kuzoqala kunyaka zekhona yena kuba lapha la uzobona khona wonke umuntu ephakama engathi ke Bings sekuyindaba yama network siyazi ukuthi emakhaya inetwork ithanda ukuthi ihlupha kodwa ke chebe sizwile kumnguni siphephise futhi siphinde sithi ke Dudu emndenini mhlambe singathi ubheka kancane lapho mfowethu umlando wayintshebe ubusani ongakwakhuzwayo owaziwa kakhulu ke ngelikaNtshebe eqenjini ingane zoma uqale ukudlala isiginci ngonyaka ka1987 kungenawo amaphupho ukuthi ke kungaze kufike erekhodeni wayedlalela nje ebukela kumalume wakhe okwathi ngonyaka 1991 waficwa intshisekelo phushwa ngabantu ke ngembono yabo ukuthi ke kungani engarekhodi into ngoba izwakala isebenza kakhulu besedlala neinsizwa kwakungonondala okuthiwa ke uEnoch Nondala eyayiproducer obaba umzikayifani Buthelezi uNew Fashion Maswidi koninathemelazi einganeni no Vangeliloxolo noNgcaluthi noMasevela nabo oDerrick Nzimande ngaphansi kwenkampani Ria Music wabe sesungula ke iqembu okuthiwa ke uNobizela lapho ke ayedlala khona isiginci aphinda ayiculele futhi ke wakhipha ama-album amabili yokuqala isihloko sithi ke senzele okwakho kwalandela ke iyahloko sithi incwadi kuona lo unyaka ka1992 kwabe seqaleka ke istayela somculo wamantombazane sivela ke nezinsizwa insizwa kaMajola emsinga benonkathazo wakasokhela kwakuthiwa ke ubuhle beyintombi uyakhumbula bingelela ubuhle beyintombi uyadela kwa ngoba izinja zimthola ngiyadela ngoba nalelathi ubuhle beyintombi ke okwathi ke lelo qembu lafike ke lagadla kakhulu kwezwakala kwase ukuthi ke ma kuyophela lo nyaka wabese nephupho lomculo wamantombazane liqala ke ngokumamisana nomqapheleni wakamagubane naye ongasekho emhlabeni nonikwani wakangobese naye ongasekho emhlabeni noShobeni Khuzwayo okungumfowabo wayo Intshebe wayesiyocela kudadewabo okunguthanduluni Phungula okunguyena owagcina ke ecula phambili kuleli qembu ingane zoma kwaqala ke ipractice ngawo ke lonyaka ka1992 ukutheke ngo1993 langena estudio ke nealbum esihloko sayo sithi izinkomo kusuka lapho ke zabhebhetheka lapho ke izinga lengane zoma ingoma zeingane zoma ukhumbula kakhulu ngo1996 ezaqopha khona umlando amahlanu nje zahamba ke amazwe angomakhelwane bethu okungoZimbabwe eSwaziland oBotswana
lawelela naphesheya kwezilwandle kubalwa khona ko France o Japan nase Paris sibala ke izingoma ezaqopha kakhulu umlando ngaleso sikhathi esingabala kuzona nealbum esihloko esithi umsholozi uyashaya eyashaya kakhulu ke naye ama gold disc abake isikhombisa uhambo ke lensizwa bafethu libe nzima kakhulu kusishiye nengozi enkulu ngempela siqabheke ngempela engeqwantwala njengomuntu ke obeyisibuka kakhulu baleli obeyisibuka kakhulu saleli qembu nangokweseka ke estage benza ngempela into yamehlo lensizwa sithi dudu emndenini sithi dudu kubathandi bomculo beingane zomazi phinde sithi dudu kubathandi nje bomculo bakamaskande nakubadlali bokhehle gumbe bonke nje nakubalandeli nje bathandi bomculo emhlabeni eningizimu Afrika yonkana nje singampela okusehlele kubhlungu kakhulu ngampela ngoba kade siyolalisa nje neqhawe lethu le nalo lihambe ngokuthula uNkulunkulu abenathi ngampela endimeni befikile lapha bezophelezela umama udumisile kaManana Mthalane insizwa lamathokoza nilanga wayekhona ngambona uKhuzana ngambona uBig Zulu ngayibona insizwa oqondanisa ngambona insizwa omjabulisi ombuzeni Mkhize thathini ngempela insizwa labafana bakadladla sekhona inkabi zami ngani lapha namadoda cha asibonge kakhulu bakwethu sisho sithi ke akwehlulu ngehle emndenini bakwethu ake silanda ingoma la silanda intombi ehloniphayo yasebenza kakhulu ke nazo izingane zomana ayisekho emhlabeni uthi ke uzenza impongo uyayazi impongo the beings yakhala kusengikhaleso kwambo khaleso kwambo webona le ntshebe yami mawubona intshebe yami wakazi ukuthi impongo ke le ushobo isiqoqo hayi lutho ayilungi iquqe yami